Sanibonani nonke. Kule video ngifisa nje ukuthi bonke abantu abajwayelene neBhayibheli nabafisa ukuqonda ukuthi iBhayibheli limayelana nani, sondelani nonke nje nihlale laphansi bese sixoxa. Le video inesihloko esithi kungani kumelwe ugweme ukuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. Ngiyacabanga ukuthi this question izokwenza ukuthi abantu abaningi babe ne-interest ekutholeni ukuthi ngempela ithini impendulo yalombuzo. So all in all, what I'm trying to do here is to share with you the insight, the Bible's view mayelana nalombuzo lona othi kungani kumele ugweme ukuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. It's going to be a long discussion or presentation. Kodwa ke ngizozama ukuthi ngiyenze ibe mfushane, ibe ama segments nje amafushane ukuze ngingathathi isikhathi eside. Sifuna ukuthola ke ukuthi yini esiyifundayo. Ngamanye amazwi lifundisani iBhayibheli noma imbhalo engcwele mayelana nokuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. So ngaphambi nje ukuthi singene sigxile endabeni, ngizoyindlalela le ndaba le ngoba egcineni sowuphendula lo mbuzo, kodwa ngaphambi ukuthi siwuphendule, I think it is very important ukuthi siqale si establish ama facts, ama biblical facts about ubuzwe bomuntu, nokuthi kusho ukuthini ukuba isizwe, kusho ukuthini ukuthi ube part of a nation, kusho ukuthini lokho, kukunikeza mapha amalungelo, futhi yini into ongayenza, yini into ongeke uziyenze. Sizobona ke njengoba siqhubeka nale ngxoxo yethu. So today sizofunda umbhalo owodwa bese siyawu-analyze, bese siyama bese sibuza umbuzo. Ngokuzayo ke sobuya futhi sesophendula based on what we have picked up from the first scripture that we will be discussing today. Right? Kuzothi mase sibuya ke bese ke siphendula ke neminye imibuzo. So umbhalo wokuqala, iverse lokuqala engifisa ukuthi silifunde yileli elitholakala lapha encwadini kaDuteronomy. So sofunda uDuteronomy chapter 32 verse 8. Leli verse ke lithi uma silifunda kuzoba khona ke ama variations nje here and there in terms of ilokhuzana, ulimi, indlela olusetshenziswe ngayo nendlela futhi esi-understanda ngayo imbhalo engcwele. So kunamagama nje azoshintsha senzele ukuthi kube lula ukuthi abantu ba-understande ukuthi kuthiwani lapha. So
Deuteronomy 32 verse 8 ufundeka kanje uthi lapho ophezukonke enika izizwe ifa. So uyabona ukuthi laphana ukuze leli verse lizwakale fanele sithi lapho ophezukonke enika izizwe ifa lazo. Yabo? Mawuqhubeka nombhalo uthi lapho ehlukanisa amadodana kaAdamu wamisa imingcele yezizwe ecabangela isibalo sabantwana bakwa-Israyeli. Yini esiyifundayo la kulombhalo? Ake sivuleke ingqondo zethu nje sibe open minded. Sizwe siyeke lento yokuthi hayi mina umfundisi wami wathi no, asikuyeke lokho, asiphume kulokho. Bese nje njengoba sixoxa nje sonke sibheke ukuthi leli verse lisho ukuthini, and then ngoba libhalwe ngesizulu so sonke isizulu siya-understand. Singalifunda futhi nangesingisi yabo uma ukuthi khona banga-understand, kodwa nje siyezwa ukuthi kuthiwani la. So the first part of this verse says lapho ophezukonke enika izizwe ifa lazo. So obviously la kukhulunywa ngomhlaba ngoba uNkulunkulu imbhalo ithi wadala umhlaba wayesewunikeza abantwana babantu ukuthi bahlale kuona. Yabo. So uNkulunkulu ke akawudalanga umhlaba wayeseshiya kanjalo wathi abantu abazibonele, kodwa leli verse lithi lapho ophezukonke enika izizwe ifa lazo. Okusho ukuthi mayeqeda ukudala umhlaba uNkulunkulu kwaba khona isikhathi sokuthi awudabule umhlaba wakhe, awuhlukanise umhlaba wakhe, awuhlukanisele izizwe. So isizwe nesizwe ingakho umhlaba omkhulu kangaka nje. uNkulunkulu wenza indlela yokuthi isizwe nesizwe sibe nomhlaba waso. So lo mbhalo ubonisa ukuthi kwenzeka kanjalo. Ngoba mawuthi lapho, so at some point in time uNkulunkulu noma ophezukonke wanika izizwe zonke ifa lazo. The second part says lapho ehlukanisa amadodana kaAdamu. Mina esifundayo kule part ukuthi uNkulunkulu wabahlukanisa abantu. Wabahlukanisa abantu ngokwezizwe because iphathi yokuqala ikhuluma ngezizwe. So wabahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo. Wababela umhlaba. Yabo? The third part, which is critical, this one that says wamisa imingcele yezizwe. So uNkulunkulu akagcinanga nje ngokuhlukanisa abantu noma amadodana kaAdamu ngokwezizwe zawo. Kuthiwa futhi wamisa imingcele yezizwe. I wonder why don't we, because I haven't seen this information. Yabo, this information is found nowhere, but it shows ukuthi kukhona izinto esifihlelwa zona emhlabeni. If kunevesi elikhuluma kanje kusho ukuthi kufanele ngabe we have this information. Kufanele ngabe lento ikhona la itholakala khona. So mhlambe ke ihlakaniphi zayithatha zayifihla. Kodwa nje la sisambulelwa ukuthi uNkulunkulu wabela zonke izizwe umhlaba wazo njengefa, futhi wamisa ngisho imingcele yezizwe. Bese kuthi le part yokugcina ethi wamisa imingcele ecabangela isibalo sabantwana bakwa-Israyeli. Lokho ngizobuye nginichazele ukuthi kusho ukuthini le ngxenye yokugcina nje ethi ecabangela isibalo sabantwana bakwa-Israyeli. Njengoba besixoxa njengalolu daba ngiyonichazela ukuthi lokho kusho ukuthini. Kodwa today esikufundile engifuna ukuthi sihambe nakho siye esiqephini esilandela ku part 2 yilokhu. Sitholile la kulombhalo kaDeuteronomy 32 verse 8 ukuthi kunesikhathi la uNkulunkulu abela zonke izizwe umhlaba njengefa.
lapho ophezu konke enika izizwe ifa lazo. Sifundile futhi nanokuthi abantu bonke abavela ku-Adamu uNkulunkulu wabahlukanisa ngokwezizwe zabo nangokomhlaba wabo. Ingakho the third part says wamisa imingcele yezizwe. Ayike ngicabanga ukuthi kwanele lokhu okwanamhlanje, but ake sihambe nako nje lokhu sicabanga. Mhlawumbe nawe uma uthola ithuba uyithathe lencwadi kaDuteronomy ufunde leli verse, mhlawumbe ukuze ufunde in context. Ungafunda uverse 7, ufunda 8 no9, noma mhlawumbe uyifunde yonke ichapter, chapter 32, khona uzothola kahle umqondo ukuthi kwenzakalani lapho kuleyo chapter. Ake ngibuye kakhulu ukuthi ningilalele. Ngicabanga ukuthi sophinde-ke sihlangane inkosi mayivuma ku part 2. Ngiyabonga kakhulu. Zoti